sikunika lo zozethulela inkonzi kaNkulunkulu namhlanje isitho sikaJehova egameni likaJesu. Come forward, man of God. God bless you. Hallelujah. Bazalwane, let us welcome the man of God phakathi kwethu sinendoda kaThixo Apostle S.P. Zikhali all the way from Richards Bay. Uhamba nomama namhlanje kodwa uzosethulela yona, the apostle, the evangelist, the teacher, the prophet, the international speaker, indoda eshumali gijime. Hallelujah. Albo igama lenkosi akasamkele umgcotsho kaThixo, indoda emnandi, indoda enesmayi, indoda eshumayelayo. Hallelujah. Ithi amanzi afike eqakaleni, amanzi afike emadolweni, amanzi afike emakhaleni, amanzi abawufuna ongeza kuwelwa muntu. Hallelujah. Singahlala phansi bazalwane. Angibingelele kakhulu bazalwane incekazi kaNkulunkulu nomfundisi uNyandeni sibingelele bazalwane babundaba isitha noNkulunkulu. It's always a blessing ukubabona. Sibingelele the elders bazalwane that are leading this great movement. Sibingelele abafundisi bonke nabazalwane bonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Amen. Sonke isikhathi mhlanje ngifika la ngingasenasikhathi namhlanje kodwa kufanele ngithobe nginibonise unkosikazi bazalwane. Unkosikazi wami bazalwane bangakhuluma nje abanye. Phela umuntu eyincomele into yakhe. Mina ngeke kukhulume mina bazalwane, kuyangishoko-ke. Akalaphakama unkosikazi wami bazalwane nimbone. Amen. God has taken her to another level bazalwane. Ushumayela ngendlela engakazi bona. Noma akawuthatha 20 minutes. 5 minutes abantu basuke sebeyitholile izinto zabo. 10 minutes, 20 minutes khulu kakhulu. God is raising her to be one of a giant embusweni kaNkulunkulu. And enhlanhla ke bazalwane ukuthi wambeke ezandleni zami. Kumnandi bazalwane ukubona umuntu ekhule ezandleni zakho. I think that is good. Wangi-entrusta ngaye. Ngimbona ezodla umhlaba. Ezohamba la ngingakaze ngihambe khona. Because God is using her so mightily. Siyabonga kakhulu. Ngaleko ukuthi umuhle ngaphandle, umuhle nangaphakathi. Thank God for that. Ecala siye encwadini ka-First Samuel chapter number 16. Hallelujah. Anami ngikusekele kakhulu baba. I like umfundisi okhuluma ngeBhayibheli akasiyeke ngezakhe. Hallelujah. Ngithanda nje umuntu ovela ahlale kule ndawo ayifundileyo abeselanda uNkulunkulu. Uma sebekhuluma kwabo nami ngiyabhoreka. Hlale phansi ngithathe lokho kaNkulunkulu bese ngimlinda nje azaqede nalokho kwakhe. Hallelujah.
From verse number 1, and the Lord said unto Samuel, how long wilt thou mourn for Saul, saying, seeing I have rejected him from reigning over Israel? Fill thine horn with oil, and go, I will send thee to Jesse the Bethlehemite, for I have provided me a king amongst his sons. uzonkulunkulu lapha akagcini ngokuprovide thina uthi lapha uyiprovide yena enkosi. Hallelujah. This is so awesome, and ngifuna nje la amazwi athi thatha uphondo ligcwalise amafutha bese uyamgcoba. Father, in the name of Jesus, this is your word. It's so powerful, authoritative, inerrant. We give you the glory for your word. Thatha udumo uNkulunkulu wethu kusisa abantwana bakho ngenxa kaKristu Jesu. Amen. Ngicela bazalwane ngoba ibhulu bitalikho nilibeke iBhayibheli and then ngizokhuluma lona kodwa ke ngingaliphethe phambi kwami nengubhalile ngengisabhuka but I'll speak from the heart. First of all, I like to honor to speak into such a gathering in Kaka Bazalwane. Last time is was a butang papatis. Should succeed at the last little put up a selling at man one again as last Basobin and Kenning. Hallelujah. But Labas alone is a funda ngokuxoxwa kukaDavide. Uzobona ukuthi uDavide wayexoxwa ezofakwa esikhundleni esasinoSaul. uSaul wayemdala, uDavide emncane. And uma uzobheka kahle la uNkulunkulu uqala ngokukhuluma noSamuel uthi uyomkhalela usukubeni. Kusho ukuthi umuntu hamba kuze kufike la khona uNkulunkulu ethi it's beyond repair. La khona nabathandazayo uNkulunkulu abakhuza engabe nisamthandazela no ilento zanani unangana beBhayibheli. That is when God said stop interceding for this one. Uthi ngoba mina sengiziprovidile. Uyabona, as you mess up, you must know ukuthi uNkulunkulu is busy providing himself. Ngamanye amagama bazalwane, kukhona isikhathi la khona uzo mess up khona in life, kanti uNkulunkulu usekhathele ngokumosha kwakho. I have to say this because abanye abantu bacabanga ukuthi uNkulunkulu umuntu ongadlala ngaye nje noma kanjani ukuthi ayi ngingalimala ngiphinde ngilunge. uNkulunkulu uyakwenza lokho, kodwa ukhona isikhathi la khona azokwelapha kodwa ngabe sakuphindisela kwiposition okaDumo. uNkulunkulu bazalwane unendlela amisa ngayo umuntu, and uma emisa kufanele wazi bazalwane ukuthi it's grace, but asingaphenduli umusa ukuthi ube ngamanyala. Angazi ke noma ngakhuluma bazalwane sengikhuluma because the grace bazalwane is an abundant grace of God ofinyelela noma kuphi.
futhi umusa ukhipha noma ubani odakeni. Nikhona bazalwane, umusa ukhipha noma ubani kuphi bazalwane odakeni. Kodwa position ngingumshumayeli oshumayela grace. Kodwa bazalwane, grace can restore you spiritually. Kodwa mhlawumbe ungabusabuyisela kwi-position. Kukhona abantu abangeke besayenza into uNkulunkulu ayefuna bayenze because bahlala noma ikanjani. I was happy Baba as an elder of this movement ukuthi ukhulume kanjena ukuthi u5 minutes u5 minutes ungabulala u55 years. Because this God is very serious. This is God's business. But I'm not there, bazalwane. I'm just passing by nje kuleli verse. Athi uNkulunkulu uzomkhalela kuse kube nini. Ngoba mina senginenye indoda engizitholeleyo. Now, kufanele uhambe endleleni wazi ukuthi God can replace whoever. And my replace akaqali komunye umuntu. He just replaces. Uthi uNkulunkulu kwakukhona umehluko phakathi kwalamadoda oyi-2. Ngicela bazalwane ningilalela, akwakukhona umehluko phakathi kwalamadoda ayi-2. The first man okuthiwa uSaul wayekade efunwe ngabantu. Jesus. Kanti indoda yesibili okuthiwa uDavid kwangekho sandla samuntu nengqondo yamuntu. Uyabona-ke makuwukuthi ukhethiwe noma ukhethwe abantu noma ubizwe uNkulunkulu, umehluko ula senenza khona ama-mistakes. noDavid wayenza imistake, kodwa ukuthi yena wayekhethwe ubani? uNkulunkulu. Lona okhethwe ngabantu kufanele ube careful ukuthi uma abantu Can I go this route? Can I go this route, bazalwane? Ngifuna ukusho ukuthi sonke bazalwane sinamaskazi. Kodwa kuya ngokuthi iska ositholile usithole wenza umsebenzi kabani, noma wenza umsebenzi walaba abantu abakukhombileyo, noma wenza umsebenzi walo obhizileyo. Uma kubizile, uma nawe noma ulimele, kodwa uma ubizwe abantu baka-expose mhla ulimele. Oh God. I feel like going deep in here. But bazalwane, khona into engiyithanda uma uNkulunkulu efika no uSamuel efika ku uSaul esemosheni. uSaul bazalwane akamoshanga kabi. Nisakhona ba akamoshanga kabi uSaul washiya eyikhuluphele. Ayishiyela nje ukuthi uzohlabela. Mhlambe lento le is too heavy. Kodwa bazalwane impendulo yakhe, ngithatha empendulweni yakhe, angifuni ukucabanga ukuthi wayegqibani noma wayefihlani uSaul uma indoda kaNkulunkulu imbuza. Ake ngithathe lokhu akushoyo, uyishiye eyikhulupheleyo ngoba ethi ngifuna ukuya ngazo uNkulunkulu.
usekhohliwe ukuthi utheni uNkulunkulu. Uthe uNkulunkulu bulala zonke, yena ucabanga i-altari nekhuluphelelo. Hey, so akamoshanga kabi bazalwane, wathi noma emosha kodwa wayicabanga uNkulunkulu. Wayethi ngamane ngimoshe, uma ngimoshela yena, uma ngimoshela nje ukuthi lezi ezikhuluphelekile ayifanele ukufa lezi, lezi ezikhuluphele zifanele uJehova lezi. Uyabona ukuthi umqondo right lo, ukuthi lezi ezikhuluphele ayifanele uSathane lezi, ayifanele ukufa lezi, lezi zifanele ubani? uJehova. So noma uNkulunkulu eshilo kodwa uzongixolela uma sengiyiletha. Sona akuyi ngokuthi ulethane kuJehova, okushoyo ukuthi ubethele in the first place. Mhlambe there is something else la. Lithi iBhayibheli wavela uNkulunkulu wathi, yathi mayifika inceke kaNkulunkulu, yathi indoda sengikwenze konke njengoba uJehova eshilo. But indoda kaNkulunkulu ngoba ngeke uyikhohlise, noma ungaze ube spiritual kakhulu kunayo, kodwa ngeke uzoyikhohlisa. Ungakhuluma ngelimi phambi kwendoda kaNkulunkulu, ibuke nje, iqede kubuza ukuthi yini le engizwayo. Yabo bazalwane, kufike la khona in life ningasanyakaziswa izilimi zabantu. Angisanyakaziswa ukuthi uxhuma kangakanani, angisanyakaziswa ukuthi unomoya omningi kangakanani phambi kwabantu. Sanginyakaziswa ukuthi uyenzile yini into uNkulunkulu athe yenza, ngoba uma ungayenzanga somehow somewhere I will hear it, I will pick it up, I will pick it up. Nisekhona bazalwane, lithi iBhayibheli wathi mayithi ngikwenze konke, yathi indoda kaNkulunkulu yini pho le ekhalayo, yini le ekhalayo. Ngoba abantu bazalwane abazi ukuthi kuma mistake noma kuma wrong choices abawenzile basala bekhalelwa izinto. Before usho lento ayishoyo kufika umsindo wento ngaphambili, umsindo wento. So it's very important ukuthi empilweni yakho vele nje ungayenzi nje into wrong. Uma yenzekile ayenzeke ngemistake, hayi ngokuthi uyenze ngoba uthi ngizohamba ngiyovuma. Now there is this thing bazalwane that is in here. Lithi iBhayibheli uma uNkulunkulu ethi hamba uyongigcobela lo engimkhethile usendlini kaJesu, indle encane kunazo zonke, indle edeleleke kunazo zonke, hamba uyongigcobela yena. Lithi iBhayibheli indoda kaNkulunkulu yathi make wezwa uSawuli usengiyagcoba omunye naye sekho, kanti uNkulunkulu uyayenza lento yokugcoba omunye nomunye sekho. Nobody is irreplaceable. Nobody is irreplaceable. Othi mina angireplace akekho noyedwa. But lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu hayi ngicela ukuthi uphathe ithokazi ukuze mawuhlangana noSawuli kwenzeka kanti uNkulunkulu athi phatha umnikelo angaqondanga ukwamukela. Athi phatha umnikelo ukuze kuzibeke abantu abazokubulala endleleni uma bazi ukuthi uyokwenzani la uyakhona. Okay.
Okay. Nisakhona bazalwane. Can I go a little bit down? So bazalwane, uthi uNkulunkulu ayiphatha nelithokazi. Hayi ngobulisa kimi. Kodwa uliphathe nje wenzele. uSawuli ukuze angaphakamisa inkemba kuwo. uNkulunkulu wenza amacebo anje. Do you say the Lord God can go all out to save you? Even to compromise his own. Even uNkulunkulu angazicompromise yena ukuvikela wena. In other words, mawusuza walimala usuke usudlule ngisho compromise. God has compromised himself so much wena wabuye wadlula wamosha. Ayileke manje nami ivesi lingididile. Salingididile ke leli vesi bazalwane. There is something bazalwane la khona uthi uNkulunkulu ayiliphathe leli thokazi. Kodwa leli thokazi alizi kimi. Lizophatha nje libe yishield kuwe. Ukuze ofuna ukubulala umtshela ukuthi uzeki yimi naleli thokazi. Kodwa ke ungaliphathi engashongo. Asinaboni ngawo usuphethe ithokazi. Usuphethe ithokazi uthi ngiyonikela kuJehova ngoba ucabangela abantu ukuthi bazokubulala. Oh my God. And then iBhayibheli lithi wathatha ke leli thokazi wahamba kodwa leli thokazi akalinakile. Into ayinakile ilolu uphondo nalamafuta. Uthi abafana liqhubeni lezi kodwa nansi into ayiphethe. Carefully uphondo kanye namafuta. I will get into that. Bazalwane, that thing is something that ishaya umqondo wami. Uthi lokhu ke ngikuphethe ke lokhu. Futhi ngendlela careful ngakho. Ngayo ngalezi zinto. Careful in such a way that angeke akuthele noma kubani. Namafuta afuna the right one. Awazuthelwa noma ngabukeka efanelekile ngaphandle kodwa ulalela phezulu ukuthi izulu lithi akawathele phezulu kabani. Noma qhamuka bazalwane akajimile bonoliftayo likhuluma iphimbo lithi mdlulisi. Kuqhamuke lo akawenze lokhu achiva lokhu athi aqhamuka lithi izulu nalona mdlulisa. Base babadlulisa bonke. Listen to this. Because ngiyezwa khona ibhomo elizoqhuma. Now uma sebephelile lithi iBhayibheli wathi sebephelile na. Uthi lo baba lo ufunde kahle lelo verse. Uthi asephelile amadoda. Kodwa kusele umva. Ngamanye amagama sebephelile abafanelekile. Kodwa kusele lo yana. Awubukelwa phansi. Kusele lo yana. Awunganakwe umuntu. Kusele lo yana. Wathi mlandeni naye. Wala. But this thing is not about your caliber. This thing is about his caliber. Lithi iBhayibheli wala ndombana naye wafika akanikwanga nethuba lokudlula eBhahavu. Hamuke kwaluseni.
kanikezwanga nethuba lokufaka uperfume. Kwathiwa khona indoda kaNkulunkulu ngapha ithi nawe lando mfana, hayi lula kahle phela lezi zinto zakho zokwelusa. Wasondela umfana, wathi mayisondela eqhamuka lapha, damn this voice. Lakhuluma ngeliphiko, lathi there is something else in here. Uyabona uNkulunkulu ezokugcoba uqale alethe bonke labo abangafanele ukuze uma usufika wena ufike bonke babe ngama-witnesses. That is why the Bible, he prepares the table in the presence of my enemies. Sometimes mawubona isondela musukhala kodwa bheka ukuthi zibiselweni lezi zinto. Sondela bakuhleke ungakafiki, bathi hayi bukani loya uze kancane shaye ngesizotha. Uthi hayi noma ningangihleka kodwa yena akakangihleki, noma nina ningangirayitha off kodwa yena akakangi-write off, noma nina ningathi angintoya lutho bathi uma ngibheka phezulu izulu lithi liyasiyaza. Kodwa phambi kwakho ebadala iyangimangalisa indaba kaNkulunkulu ngoba sonke isikhathi uvama ukukhetha lo esingamkhethayo. Noma kunenkinga noma kunenkinga bayeke bakhulume. Abantu bakhuluma ngisho begcwele ukudla emlonyeni, bakhuluma futhi as long as sisenemlomo siyeka sikhulume ngoba thina sikhuluma lokhu esikucabangayo kodwa yena has got a final word. Ufuna ukukhuluma nabantu ngoba abanye bahlale phansi ngoba bekhulunyiwe. Engathi bakhulume kabi uzothi sengiyayeka-ke sengiyayeka. Engathi bakhulume kabi bekufanele bakhulume kabi ukuze uNkulunkulu abaprove wrong. Ungangiblema baba, ungiblemela ukuthi ngikhulumile ngenomlomo. This is a free country. Uketele nami ngikhulume, I'm free to speak. A freedom of speech bayilwela abantu nama ungiyeke ngikhulume ngokucabangayo, kodwa wena okhuluma ngabo vala indlebe zakho kwabakhulumayo. Dedela iphimbo, the divine voice uma like lakhuluma lona lithulisa onke amanye amaphimbo akhulumayo, lithulisa onke amanye. There is this thing that I want to say in here. Let it Bible. I don't want to lie. Siqhamuka khona silimele salinyazwa salimala bazalwa salimala khumula ngelilanga ngacabanga ukuyeka ngiye emsebenzini ngilimele kodwa uNkulunkulu washo ukuthi izwi lakhe li-eternal, ukukhuluma kwakhe ku-eternal. Musa bazalwane kulokhu usixaka ngokuthi ulimele, awuze nawe sikunikeze lento eyasiphilisayo uma nathi silimele. Sithi uma ngila wena ulapho kusho ukuthi nawe ungafika la nami ngikhona. Ono wena ubaba ongamazi kunokulahlwa omazi. Ngikhuluma nje angithi ngisenomlomo. Ungcono wena olahlwe ongamazi kunomunye ohlupheka naye ekhona. Futhi ngizwile mawukhuluma ukuthi baningi abantu abakule ngxaki.